Okay, simtholile again. Sengibongile hambe kimi. Sombonga so masinyana so. Angisho sisakhuluma, angisho so. Hamba sengibonga. Ozohlala sisi. Ozala. Ozohlala la. Ngemuva. Kana ozivala ubuso. Ngaphansi kwama sithi mhlambi irolile manje. Uzivula ubuso sisi. Cela uzivula ubuso. Phela sisi ngicabanga ukuthi manje kumele ukuthi sikhulume before ngihamba njengoba mamela sisi. Ngicela ulalela. Angeke ungimamela uzivala amehlo. Uyabona ukuthi isikhathi bani soloko ngilangizela ngifunana nawe from la Witbank. Kahle yini into oyisetayo phezulu kwabantwana bakho abancane abakhona obashilo uhamba uyohlala ema-dumping and then bese uphinde ukwatela umama wakho ukuthi bafuna ukukunikeza incedo. Manje ukwatile ukuthi ukuthola incedo ukuthi ubuye ushintshe khona ukuphila njengawo wonke umuntu. Mama bathatha bamikise emakhaya. Angizwa? Base banamakhaya kiba abantwana bami. Mama bamikise emakhaya. Bese wena umsebenzi wakho uyini njengomama ngicela. Ngizihamba ngizakhela umuzi ngihlalele umfuni wami. Uzakhela umuzi uhlale ema-dumping selufile. Ngizakhela umuzi wami. Babanikeleni wabo lokho kukhona banikeza kubanike bafaka. Sesingicela ukuthi ngicela ukuthi ususe ubuso. Ebathungu. Khopela lihlusheng awuso. Maria. Recorder la nerasi. Ngicela ukuthi latha king. Motho othe tsole tsifahla wa tsebo repeat le eng. Why mfuna ukungibheka? Wena phela thina sinaso isikhathi sakho wena. Asina isikhathi sakho. Bana. Kenya ka go bona auso. Kenya ko mona ro jwang. Kenya ko go sa tseba mmona boa, ba mmona gore boile le jwang. Tshelo khulu tlotsa motho kenya gore ba mmona gore la mona jwang, ba mmona gore ga boa. Le mmona gore tlo boa le jwang. Tsusa le ntole. Tsusa ne stogolesi. Susi stogolesi. Okay. La mona gore bjang le mmone gore la mona gore bjang le to mmona gore ga boa o tlo boa le bjang. Just look at her and then she feels santsana sane gang o sa feel like cala usuphume nenilonda la ngezandla enilonda ezikuphumile. Uyekela umuzi ofuthumele kangaka ukuthi uyohlala edodini. Teresa, we are here to help you, yes. Uyangizwa? Uyambona umfowenu nangi ukhululekile sihamba naye. Manje uyazibona ukuthi unjani uyozithokoza kusasa ukuthi manje bakufunela impilo engcono. Uyangizwa Teresa? Bheka lo mlomo wakho unjani like lezi zinto zidlile. Ukhalela ukuthi sifuna ukunceda. Mama ngicela ukufonela ubaba, ngifuna ukukhuluma nobaba. Ngicela ukufonela ubaba ngiyacela. Ufuna ukukhuluma ini nobaba? Ngifuna ukufonela ubaba. Ufuna ukukhuluma ini nobabakho? Khuluma naye. Yini into ofuna ukukhuluma nobabakho? Ukukhuluma nobaba. Yini into ofuna ukukhuluma nobabakho? Ngihamba ngifuna ukukhuluma nobaba. Okay, uphi babakhe? Ngicela simfonele. Cala simfonele. Ngifuna ukuthatha ikhadi lami unikeze ubaba. Awungasitshela ngamakhadi man. Siyasikezela ngamakhadi la thina sele wena. Before ngihamba Asina wena ungena ndawo emakhaya amakhadi akho uzawona mawubuyile right awungena ndawo. Konje sawusimuntu sesesilwane nje uzokubuya umuntu. Thina sinaso isikhathi samakhadi. Ngicela njama kancane babakho uzamfonisa selile. Ring. Nangabe yaringa it's fine. Ngiyekela ngifuna ukukhuluma nobaba. Vele ngingasakhulumi nobaba. Hayi wena sikazokuzwa ngawe wena. Asikazokuzwa ngawe. Bafana. Nangu Theresa ne. Sondela la bafana. Ngihambe ngayomfuna nalabantu basecampini. Usiphevele uyazivumela ukuthi uyazambela nabo ngoba ufuna ukuyeka ne. Nasi intwana elisotshe bafana. uTheresa nangu. Hlala la bafana hlala. Cabanga solo simfuna siwela abhaqa emini. Lapha na. Okay, Baba ngicela ukuthi umama le ungifonele umama ahamba yothatha imali yami kuwandile ihlale kuwe baba ngicela ungifonele uhamba umama yothatha imali yami kuwandile ayinikeze wena ngiyacela ungifonele le ukuthi imali yami itholile.
bazokunikeza amanamba bazokunika labo bhuti. Angibazi Okay, bafana khuluma nathi ke ngisho sovelile kuma camera. Itsiyaqeda. Ufuna ungifonele le uba ungitshele ukuthi balem itholile. Yeah. Namaloya wami wafonela watshela ukuthi ngikuphi. Watshela amaloya wami ukuthi ngizobuya. Bengizobuya ba. Yeah, no. Okay, so ucedile manje. Okay, bafana ithi sikhulume nawe. Awungitshele uzizwa kanjani njengoba nawe wena ngikubonile uzicommittee wathi ufuna ukuhamba. Yes. Ngizangijabulile mina. Ngisingami. Yeah. Jabule kakhulu. Yeah. Ngoba dala ngifuna ukuchinja, ngidala ngifuna ukuyeka insango because insango ukhulumani ngiyabona ukuthi angeke ngisendawo ngempilo. Okay, ngiyobhema insango. Abantwana bami kusasa bothini? Ifuture kukumaye so nginkinga yelihle cancer. Mile ngaba ngibhema insango. Mile ngaba angikwenzi lokho kwezinsango nanani but ngiyakwela. So ngiyabona ukuthi njengoba mina ngingakhona ukuzekelela myself, ngcono ngithola abantu abazongisiza. Yabona. So njengoba ngitholile opportunity le manje ngiyahamba manje. Yeah. And ngingajabula. Ningisize nani nibe nesineke nami yabona. Ngajabula kakhulu man. Nisize sino sister ngajabula kakhulu man. Chama kancane sisese busy kujabe kancane khulisa usitshela ngemuva. Ngajabula kakhulu. Let this is be right. Ngoba nami la ukuthi ngiyathanda njengoba sibhema so ukuthi ngiyangithanda man. Yabona kukho right ngomama naye yahlukumezeka la endlini hlezi nje stress. Phakama ama high blood ininca ethu yabo. So at least yabona sikhisizama ukuchange man. Yeah. Sizama ukwenza izinto ngezinye izinto. Yazi noma sihlupa sibantwana but manje sizama ukwenza izinto ngendlela. I like you my boy. Yazi the way ngikuthanda ngakhona yazi boy. Ayibona I'm just going to make sure that ukuthi you become one of the most and it's sokunceda nangomsebenzi ezandla njengoba uthile ukuthi isikole ogcine uhlulekile but sizokufaka ku technical college la khona uzokuncedakala ukhona ukufikelela imfiso zakho ngisho. And into engichazile ngawo you stated straight that ukuthi wena othize uma uqala ukubhema wagcina nawo wathi ubhemisa usisi wakho manje nangu wena manje so ready for kuyeka yena kubhlungu ukuthi ayeke sekayalwa yabona and ushwile wathi uyazisola ukuthi lento nawe uyiteste ungakacabanga ukuthi ngagcina ikufakela wena uyakhona ukuthi uphume yena nangu sekayalwa akafuni ukuphuma kulento angaphakathi kwayo mara ke thina sizomsusisa yona ngenkani njalo uzobuya naye shintshe kusasa nceda abanye athi yaze nami ke ngabaso ngajabula man. Uyabona njengoba simthatha unjani uyobuya aclean amuhle akarisa sizoyikhipha yonke angazi usisi wami man. Usisi wami lo muhle kakhulu lona amadoda umani kancane lona suka sambe yeah